subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to Amapenzo to TV, KMTN 8, Mamelodi Sundowns 0, Colorado's 1. I'm joined by Umabaso. We're putting it chele ne. Bayakhala ngiyabeza. Bakhala ngazi ubani uMothi bangimazi mina. Angisupport iSundowns. Angisupport iPirates. Yeah. We're putting it chele nguMabaso. Imangaba umlandeli webhola. Kumele uhloniphe amagama amathathu. Ingcuna zinamagama ingaki? Amathathu. I-HIV namagama ayingaki? 3. Imangaba umlandeli webhola wetennis. Kumele wamukele iwin, wamukele idraw, wamukele ilose. Awukwazi ukuthi njalo wena mawufika la uzokhala ngalama player. Yini indaba ungangena udlale wena? Ukadozo lo bakhala ngaye ubuko abalandela inkanyezi. Ayikabi ne3 months. iSundowns isase champion yase-Africa. Sebakhohliwe. Nemistake eyodwa namhlanje bazoblame uMothi. Sebamthuka. Bebafuna bani? Hey baba usushalulile. Waputhi ngikutshele Mabaso. Iplay malifika ethimini lisikhathi salo. Uyidlalile indima yakho ushalulile. Akahamba yoyibona phambili. Ukhathele. uThambazwane uyidlalile indima yakho ugugila akahlale phansi. Abayeke ukukhala ngamaplayer. Singabalandela samkeleni win ne-lose ne-draw. Ngiyakuthola baba wami. Ama-team akuphiyesela u-16. I-Golden Arrows le iwinile namhlanje. And ayiqala ukushaya ngabo. Ibabonisile ukuthi ama-team asawuthenga ngiyawashaya. Ngale yethu. Sengenzeka ishayo. Abakashayi. Sengenzeka bashaye. I-Golden Arrows lena bekade badlala nayo. Idlala ibhola le-timing. Uma ngoba ngithi ubabonisile ukuthi manifuna ukushaya iSundowns, shayani ngathi ngiyadefenda nibajume nishaye. Lo mfana wamagwegwe lo uthatha i-goal of the season. Uyenzeni ngoba ukore kuphela wanyamalala. Mina ngimbonanga baba Msapa mina ukuthi uphume kanjani ngimbonanga. Kodwa wenza umsebenzi washaya igoli wayiphumela wahamba lo wamagwegwe. Ubani wamagwegwe lo? uDiyong ubana ngimazi. Wabuthi ngikutshele ngu. Ifale baba wami, ifale. Ibhola lidinga abalandeli beqiniso. Hayi abalandeli bokuthi icoach mayenza imistake eyodwa bese bayakhala. Abacoach bona. Mina ngithi yidliwe iSundowns.